ngasekhaya nokeshenge abaqulu bekeshenge TV phinde futhi lapha kuyibona FM manje silana ke endaweni yasenhlungwane endaweni yenkosi enodlela ke umlaba la ophela khona abafaseli khona abazichazela khona ngoba philana ke bazokwenza sayingathi ikolete zakabethu asike sibabuka ngiyabonga kakhulu mhlawumbe ngiyokuzisho lokubani wakabalo osuka igama uNontobeko Buthelezi undaba zabantu ngokwesingisi bathi umphathi ophethe abasebenzi human resources Transnet pipeline. No bengakamceli sala ngaphandle la kusenziwa ama-interview. Isizathu silana sinobudlelwane ne-National Youth Development Agency. Okay, awuthi ngicele. Beke basenza ukuthi sibe la sizonikeza intsha yethu amakhono ngoba akukhona ukuthi fanele sigxile kulaba abafundile abaneziqu kuphela but ukhona laba nabo abafuna ukuvula ezamabhizinisi ingakho-ke silapha so sibenzise i-program leyo program izoba lidela ekutheni bakwazi ukuyivulela amabhizinisi bazimele njengoba sazi ukuthi izinga le-unemployment liphezulu kakhulu njengamanje ku-quarter 2 we are sitting at 33.2% and the most vulnerable cohort i-youth nabantu besifazane so yingakho-ke silapha sigxile kakhulu entsheni yingakho sinobudlelwane National Development Youth Agency as u-Transnet pipeline. Indlela eselena ihambela lawa endaba njengamanje kanganani ukuyilungisela abanye bayaqala sibe phakathi sebeyahluleka sebayeka mhlawumbe lina likhiphe imali ifindekele nabantu bengasathi kubeke lefundo yakhona kuniphatha kanjani nokwenza kanje sibese kanjani kusiphatha kabi kakhulu but into esiyenzayo ukuthi mangabe le program sebenazo lezi certificate into soyenza ukuthi senze lokho kuthiwa i-monitoring because it's important in evaluation so that sizobona ukuthi inqubekela phambili ihambe ifikephi ngoba inhloso yethu kubabona abantu abasha bephumelela njengo-Transnet pipeline ne-National Youth Development Agency. Siyathola nethuba yangepayipi likanjani lihamba kuphi lo payipi lelo mhlawumbe ninabo umngozi abakha eduze kwalo noma abakha phezu kwalo bengaqondi ukuthi kunepayipi ngaphansi kubonakala kanjani ukuthi kunepayipi la akufanele kwakhiwe ingakho silapha ngoba ipayipi lethu lihamba khona kulo mphakathi wethu so kunomngozi kakhulu akufanele abantu bakhe phezu kwepayipi noma eduze kwepayipi ngoba maliqhuma ipayipi kunomngozi obukhulu kungaze kuhambe nisha abantu nemizi kungabi kuhle kuphela so kubalekile ukuthi abantu sibaqwashise ukuthi ipayipi abakhe phezu kwalo nabakhe eduze kwalo linobungozi kakhulu. Sesiphetha mhlawumbe ukuchazela nje umleli ngasekhaya nomuntu omusha ngasekhaya angigcinile ngalabe sembafundisile kodwa futhi ngizoqhubeka nefundise nabanye kupha umuntu omusha umuntu omusha ngithi vuka usithathe ngoba isiqalo lesi so amabhizinisi abalekile ngoba intsha yethu ingabaholi bethu ibona bazosihola thina sinikeza umhlahlandlela wokuthi niye phambili ukini ukuthi leli thuba esinika lona niligcinisaphi but abavuke bonke abantu bayithathe bangahlala ekhaya belokhu besitshela ukuthi amathuba awekho njengamanje njoba silethe wona amathuba ukunitshengisa ukuthi amathuba akhona akudingeki ukuthi amathuba abesezindaweni zasemadolobheni kuphela but emakhaya lapho esiqhamuka khona because nami ilapho engiqhamuka khona ilapho engikhulele khona ilapho engifunde khona ey'ndaweni enjengalezi so abavuke basithathe abangalokhu begxeka uhulumeni siletha amathuba kubo njengamanje noma begxeka iy'nkampani ukuthi abayiqashi ngoba ekugcineni uzoba umqashi ngokwakho njengoba siletha leli thuba nje. Kumbuza umlelo wasekhaya kuyabe sithe sikhuluma nobani wakabani osuka kuphi? Nikhuluma noNontobeko Buthelezi ophethe undaba zabantu human resources e-Transnet pipeline. Ngiyabonga. Sithokoza kakhulu ukuba ukhulumele ngesikhathi sakho.